Wake silabhe umfana sasobhebhile inhloko ezama kweza kwabo kamabhova sigijima namaciko podcast. Lapha-ke niphathele okuncane okwakwenzeka kwi-Heritage kwi-MT Siwela emakhuzeni. Manje bathi ubabani ukeja amapoint wakamngoni obizwa ngokeja amapoint okeja into omneso ukuthi utuze umncwane leqala apha intombi ezingenamasongo sibomana kuzalehlula ababheki umathanga le ntombi mina usithando sentombi nomoya kabani okusibonda wendawo yale dazini ngihamba ngaphasi kohlelo lesigijima namaciko podcast. Yebo. Baba siyabona lana kunomcimbi ebengifisa ukukwazi nje baba ukuthi umcimbi esibhekene esikona njengamanje umayelana nani? umcimbi esibhekene nawo njengamanje umcimbi wokugubha amakhosi njengokuyinyanga le yamaculture yokugubha amaculture zonke izizwe nathi la emakhuzeni sinalo umcimbi obizwa ngendunankulu yesizwe nenduna yabendawo obizwa usekathumela noma uyena uDonti kodwa sikwazi ukuthi into siyenze isikhathi sethu sisigcine ngendlela. Okay, njengamanje sizokwamukela i-aerobic dance you-ultimate selector ezemvelo nje zonke ukuzithinta zonke sibuyisela abantu kuzona njengamanje sizokwamukela i-aerobic dance. Okay, njengamanje asibabalele nabo abantwana Ngizwa kahle baba. Lo mcimbi baba ngabe usunesikhathi esingakanani waba khona le makhuzeni? usunesikhathi eside iminyaka isikhona ngoba ukuqala nje ukwenza uvutho soqale ngo-20 besiqale sawenza before 2020 okunyaka we-COVID sasiphazamiseka nango-20 sawuqala kahle ngo-2022 kuze kuzoba yimanje umcimbi okhulayo nje uyaqhubeka uya nokhulu yaphambili. Yebo baba. Mhlambe lo mcimbi lona emva kweminyaka emihlanu ezayo niwubona ukuphi? Siwubona ukuzingene elikhulu kakhulu ngoba abaningi bayethuka abaqala ukufika umuntu athi hawu belingasitsheni ingane okusitshena ukuthi ngokuzayo usuke ezayibamba naye le legacy yalo mcimbi ngokuzayo uya nokukhula ngoba silindele ukugcina wonke umuntu elemcimbini esazi ukuthi kufanele agqoke kanjani ngokwesintu abe cultural nezinto zonke nje ezenziwa umuntu azimisela ukuthi umuntu isizwe yasemakhuzeni ukuthi emakhuzeni kuziphathwa kanjani. Ngibonga. Kulo mcimbi baba amaciko lawo esinawo emakhuzeni avumelekile ukuthi abe asuke ebiziwe nawo ayatholakala. Ayamenyezwa nje amaciko njengoba umciko kuyinto yale makhuzeni kade kushawa amankosina le makhuzeni kushawa amamvawulini kushawa izigidi kuyoshelwa intombi so amaciko kasekhona manje ayaqoqa so-ke siyawakhuphula lawo amancane angakaveli othandayo ukuvela simnikeza iplatform njengoba abantu basuke bekhona sibabizile azothola iplatform angene stage azibonakalise ebantwini ukuze akwazi ukudayisa umsebenzi wakhe kodwa asiphoqe umuntu akekho siye simqoke simmemeze siyasimemezela nje ukuthi kulo mcimbi njengoba wasemakhuzeni kokugubha amagugu wonke umuntu wamukelekile bese umuntu ephakamisa isandla athi ngicela nami nengifake anike iplatform azidayise enze umsebenzi wakhe. Ngizwa kahle baba. Abangibonga kakhulu ngesikhathi sakho ngibona nondaba ezitha ngaphakathi okusho ukuthi lo mcimbi yaweseka kakhulu. Njengoba umcimbi wesizwe nje samakhuze ufanele ngaba khona ngaba uphelele uma undaba ezithe zoba khona bona yingakho sikhuluma into yesizwe kona ngoba siqinisekisa ukuthi kunomnikazi wesizwe indaba ezithe. Ngibonge baba. Siyabonga. Belelo uzungigcinela ugogo uMascot cela phila isikhathi eside thixo wami